Ibe yinhle kakhulu imedia briefing ebikade bizwe uMthandeni Ntuntula Mfokamanqele. Cha, sithandile le yanto ukuthi aba-update abantu ibe yinhle kakhulu. UMasondo laphana ngesikhathi ekhuluma indaba yokuthi uNtuntula uthathe i-best record of the year. Kunephutha kalenzile laphana Masondo. Ngelinye ilanga ubolungisa lelo phutha. Ngoba iphutha elikhulu lelo lenzile. Uma sithi iphutha elikhulu sisho ukuthini? Sichaze ukuthi into yokuqala leli phutho lenzile likhombisa uqhekeko phakathi kwakho noNtuntula. Likhombisa ukuthi anikhulumi language eyodwa, anikhulumi izwe lilodwa. Uyabona? Uma ngabe wena Masondo uthi uNtuntula wabo umaskandi wokuqala ukunominatewa nokuthi athathe i-best record of the year award lapha ya kuma-Sama Award. Uyabona? Waphinda futhi wathi nakulonyaka ube umaskandi wokuqala ngqa ukuthi ayiphinde futhi ayithathe the same award in the row. Uyabona? So leyo nto ke ibe ukubhayiza nje kakhulu uyilungise ngelinye ilanga. Toqala uNtuntula washo in public ukuthi yena akasacula umaskandi and lento ayiculayo washo wathi enye igenre akuwona umaskandi genre wathi enye igenre ayibiza ngegama lesitolo ekuthiwa iWoolies genre. Uyabona? So mawuzothi wena umaskandi wokuqala ekubeni uNtuntula yena himself uthi yena akayena umaskanda uyiWoolies. Usuyabona ukuthi leyo nto leyo iyiphutha elikhulu ekhombisa ukuthi wena awumlaleli uNtuntula ama ekhuluma. Uphinde futhi ungahambisani nezinqumo zakhe. Ngoba isinqumo sikaMthandeni nje sithi uMthandeni akacula umaskandi ucula iWoolies genre okuyigenre ezimele ehlukile kunomaskandi. Wena la uzothini uzothi uNtuntula ube umaskandi wokuqala ukuthi athathe i-record of the year. Akakabi khona umaskandi one record of the year up to this far. Akakabi khona ngoba uNtuntula ushilo yena sithatha amazwi akhe thina. Usitshelile uNtuntula ko Facebook kuma-social networks usitshelile ukuthi yena akasacula umaskandi uyiqalela igenre yakhe ebizwa ngeWoolies. Wathi lo shunu amantombazane ubizwa ngeWoolies out from umaskandi waze walandelanisa ngomntalapho kuleso statement. Etalapho umaskandi wathi awumenzelanga lutho umaskandi. Waze wanigiva nina abalandeli bakhe wathi uzonikhiphela ingoma kaMphako yalo maskandi wena obhorayo. Amazwi kaNtuntula lawo athi uMphako khona uzonikhiphela ingoma yalo maskandi wena obhorayo because yena akasacula umaskandi yena uyiculela iWoolies genre. So leyo nto leyo Masondo ibe yiphutha nje elikhulu kakhulu. uNtuntula umthatho wezinqumo zakhe. Manje uma ngabe nina ningahambisani nezinqumo zikaNtuntula yekanike ukukhuluma on behalf of uNtuntula ngoba anikhulumi lento uNtuntula ayishoyo. Anikhulumi lento uNtuntula ayishoyo. So iphutha elikhulu ke lelo lenzile. uNtuntula akasacula umaskandi, akacula umaskandi i-record of the year award akayithathanga ngomculo kaMaskandi, uyithathe ngeWoolies genre. Angithembe ukuthi uzwile ke